Me me. Wow, hey, hello. Hayi, ungathathi ngamawala. Ungathathi ngamawala. Ngihlala ngikhona mina. Ungathathi ngamawala. Ngizwe Mchunu. Ngizwe Mchunu Macingwane. Hawu, lapha kimi ngokubuza ngisho usibali bami we Macingwane. Mina usibali wami angimfice ezansi ziwushaya. Wayiphakamisa nje. Ngenza njalo mina ngoba usuke efuna ukubona umnsizwa bami. Mina ubami umnsizwa ngichazelani ngabo. Ngiyabuveza. Kuyo yonke lento oyikhulumile Macingwane. Ngeke ngikugegeleke mina ngilokhu ngubiza ngilokhu ngilinganisa engathi ngikhuluma ngomuntu engingamazi. Ngizwe Mchunu. Bakhona omcineka, bakhona oge, bakhona oBig Zulu, bakhona izinsizwa lezi ezivama ukuhlela imidlalo le yezinsizwa ezisuke ziyongcweka ngamankomane ngoba ngenduku anginawo usayizi mina, anginasayizi nje ngenduku mina. Ungayidazela inkani uzofikela uthanda khona. Asingayeluli Macingwane, sizodida izingane. Ubunsizwa buchazwa la ku TikTok, ubunsizwa buchazwa go live, umuntu ekoxa utshwala. Ubunsizwa bulapha mhla kuthiwa insizwa iphelele zonke. So omcineka, abantu abahlela imicimbi lemkhulu, oBig Zulu, oGe umfoka Ncobo, yiba abahlela lemicimbi emkhulu. Ngicela sizwe sase South Africa ukuze masifundisa izingane into, sifundise izingane into eyiqiniso. Mina angimenyanya uMacingwane, angisoze ngamenyanya, ngiyohlezi ngiphawula ngaye. Kodwa mayiphika ubunsizwa bami, ake siyeke ukukhuluma. Ngicela nisihlelele impi yesibhakela ngoba le eyenduku ngeke kuze kulunge. Nisihlelele nje impi yesibhakela noMacingwane. Uma singeza ukukwenza lokho, asiyekeni ukukhuluma bafowethu, siqhubeke nempilo. Ngiyohlangana noMacingwane lapha siyikhulumele okunye naye. Kodwa mangabe ethi uphika nje ubunsizwa bami ukuthi mina ngiyona insizwa, awu, ngithi mina lezi insizwa zakithi futhi mina ningangikhokheli, nikhokhele yena, mina ngizoyikhokhela mina, ningamkhokheli yena. Inkinga yenu nifuna ukwazi ukuthi ngenzani, anazi ukuthi ngenzani, uyabo? Iniphatha kabi indaba yokungazi ukuthi ngenzani, uyabo? So ke asiyeke ukukhuluma. Uma kufanele sikhulume, asambe siye eringini. Uma singeke siye eringini, akuyekwe nje ukukhuluma ku social media. Asiqhubekeni nempilo, sibonane lapha ey'tolo, sibingelelane, sihlekane, ngoba anginayo inhliziyo embi mina. Ngifuna nikwazi lokho, anginayo nhlobo inhliziyo embi. Zonke iy'nsizwa ezangixosha esikhwilini mina ngizwana nazo namhlanje. Yonke insizwa okwake kwahlala induku yayo egazini lami ngizwana nayo namhlanje. Angiyena umbulali mina, angiyena umbulali. Angikholelwa nje kutheni mangabe uphambene nomuntu ufanele afe, kodwa ngikwesaba ukufa futhi ngeke ungibulale kalula nje. Mawucabanga ukuthi ungavela ungibulale nje kalula, ngoba ngiyindoda mina, nginomsamo engiwunakekelayo, engiwuhloniphayo, engingayenzi into ebhedayo kuwo nako omunye umuntu. So ke bengisiza nje lezi insizwa ezithanda ukulokhu zigabaza ngebhamu la, zigabaza ngebhamu la. Hayi, yehlisana umoya weinsizwa. Impi yesibhamu ayinqotshwa muntu, akekho umuntu okwazi ukuyinqoba. So ungahamba ugabaza ngesibhamu la, ngoba mina into engingayenza ngasuke ngikwenza uyidubule wena ngaleso sibhamu leso, ngulaye uvele usuke nje uthatha isibhamu uyibulale wena, ngoba uhalela ukudubula, usukhathele ukuhamba udubula umoya la. So ke Macingwane, iy'nsizwa zakithi, umoya muhle, funa ningazi nje mina nginomoya omuhle kabi, nginomoya omuhle kabi. Ngumuntu nje oyigcwalela uthando enhliziyweni, ongazwani nokubhedelwa futhi ongeke ashintshwe umuntu. Angishintshwa umuntu mina, noma ngathiwa wenzani umuntu akangishintshi. Noma umuntu ethi ufuna ngizonde wena Macingwane, ngeke akwazi mina ukungenza ngikuzonde. Noma umuntu angathi ufuna ngizonde uKhuzani, ufuna ngizonde uMthandeni, ufuna ngizonde uJaiva, ufuna ngizonde uGatsheni, ngeke. Anginayo inhliziyo yokuzonda mina, nenhliziyo yokuthanda, nenhliziyo yomnsizwa mina. Hey webabhemi, angiyixoshi zonke izinsizwa mina la ezweni, ngeke ngiyixoshe zonke izinsizwa la ezweni wezinsizwa zakithi. Ngimtshele niyezwa, angiyona futhi insizwa enkulu ngaphezulu kwezinye izinsizwa. Hey hey, kodwa ngiyinsizwa bafowethu mina. Uyabona ke mina ngiyilento okuthiwa insizwa, the true definition of insizwa yimina. Uma uphika lokho kwakho lokho. Ngeke ngingene egcekeni lakho Macingwane, ngeke ngingene empilweni yakho nabafazi bakho nendlela owenza ngayo izinto. Ngeke ngingene mina lapho ngoba nginenhlonipho yegceke nezinto ezenzeka emagcekeni ezingeke zaziwe umuntu, ezingathi noma zikuphethe kabi kangakanani ungeke umxoxele umuntu. Ngeke ngingene kulokho. Wena uma unelungelo lokungena kulokho vele impilo yenu ngike nginibone ukuthi niyathanda njalo uma nikhuluma nifaka abafazi nifake zonke lezi zinto. Hayi mina uma ngikhuluma nensizwa ngiyenzi leyo nto leyo. Uyabo? Asiyeke ukukhuluma na uma kuwukuthi lolu daba siyaluyeka siluyekile. Uma ukuthi siyaqhubeka ukukhuluma nalo ngalo ngicela ningihlelele impi nongizwe yesibhakela. Yesibhakela nje. Siyeke ukukhuluma ngaphandle kwalokho mina noMacingwane soba abangani ngeke siphinde sikhulume ngokuphikisana ngoba ayikho into esiyikhulumayo. Lezi izingane izokhula ingazi lutho. Ngifuna uMacingwane angixoshe bese ngiba umfana kuyena. Noma mina ngimxoshe bese ba umfana kimi bese siyaqhubeka siyaphila sesazana izigaba zethu. Singalokhu sileva la sichitha isikhathi. Thank you. Angisafuni ukukhuluma. Ayizondi kabi zonke izinsuku. Ngeke nginixoshe nonke izinsizwa zakithi mase kuthiwa siyalo. Kodwa mina ngingakalwi nawe angikwesabi nje. Noma ngabe ubani. Uma ngingakalwi nje nawe angikwesabi. Wena ke wakhula ngakini wazi ukuthi uma kuke kwakhona ukukhuluma fanele kubulawa umuntu. Qhubeka naleyo nto wayifundiswa oyifundiswa oyihlo bakho. Thina safundisa ukuthanda, safundiswa impilo, safundisa ukukhuluma ukuthi into uma ungayibonanga khuluma. Uma ubhedile uyobubhede kahle phakathi kwabafowenu. Ocabanga ukuthi ufanele ngifeke akeseke. Akeze hayi lokhu oyikhulumela ngakho Macingwane uyayidlalela nje. Uyayidlalela iningi lenu, iningi lalabo abantu enibasabayo nina. Iningi labo labantu enibasabayo la ku social media abayiveza beyizingozi nani nani nani. Basaba mina. Mina akanginaso isidingo sokuhambe ngichazele umuntu ngami, ngichazele umuntu ngami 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 ngoba kukhona izinto uma uyindoda ofuna uyibona lokho akuyona impilo bese uyakuyeka. So ninga ningangiphikeleli mina ngento engenayo impilo ngoba aniyazi. Ayizondi kabi.